No, come on, man. Baby, come on. No. Okay. Ay, man. Indoni, okay, nari. Wait, Mandela. No. Baby, come on. No. Hi guys, welcome back to Selling Delani today. And namhlanje sizodisa with one of the clients that wrote to me. Just want to get the gist of what's going on. What is she suspecting? You know, like when in Balela Mos. Uzesti, if you don't stay loyal, stay ready, Kobantini, Zozaku. So sometimes Tibano. Ndiyaphila. Okay, unibhalele and everything which is ngeke sisibusiwe ngixela indaba zakho. Boyfriend and study data. Say high school, so it's in 4 years. So on a salon, so I contributed something like less than maybe season, you know, as so I suspected Ubuti like Baylet money like before like yes, so sugar today in Timalenga later. After that, ngabona ukuthi ayisakho vele incoming and everything. Ngambuza ngasiwenzakalani. Yeah, what around. So there's this other day, kele kwangeni phone call, aphumela ngaphandle. Kusasa khona vele bengibheka ukuthi vele ngizohamba. So ngabani month vele ngikho like angazi ukuthi kwenzakalani. Ne. Oh, so Richard akasalethi imali endlini anymore. It's been 4 years, Richard akasalethi imali, nini nasebenzisa together. Both are baby. Maramandi akasalethi imali sayani into next. Okay, no problem, Sam. I'll just go to investigation and come back to you. Okay, no problem. Nimvila ke usibusisiwe. She's suspecting ukuthi indoda yakhe iyamjolela because Richard, they invested money, they opened a salon. It's been 4 years since high school and everything. So according to Spani. So guys, last week we had brothers from Danke Olady, so we supported him. Nani guys, supportani, you know. Si push and J brand is pushing about basekasi be right Spani. Don't forget to like, share, subscribe, and Nandanda was Nandanda. And don't go anywhere. I'll be right back with more information. Bye. Hi guys, it's your girl Zesty. And that means Gashuba. So I spoke with my client last. And then today in some bonus evidence and Nayo by okay after that she did see Sapi because she was having suspicions. So I just wanna show her Guti. I'm confirming whatever suspicions she had and get it to him. No problem. So ask Tibana and I. Hi, Ndiyaphila. Okay, so nsamke dambile no investigation ke busi and then now design evidence zokubonisa ngokuba kwenzakalani. Bouncer yam kancinci. Eponza. Yakuhlonipha. Funa unconfirm uba nguye nawo baby. Banganyaza mfama yakugana Wena. Eponza, banganyaza. Yes, then ntombazana mina ya. Yes, Yaqala uyibona. Sometimes. You just know each other nje ukuthi ukhona and stuff like that. Hayi ke ujolo nomnye nakho. Ayabo. No problem ke. Bamba up bounce. So get home ndibonisile evidence and then you were suspecting uba umuntu wakho uyakujolela uziva njani ngoku? Ngifila ngathi maybe stupid because of siqalele business together and all of a sudden siyabona ukuthi endlini everything like ya change akasalethi imali endlini, you know. Yes, because like mina as me contribute kule business I expect ukuthi maybe uzozana share no two yabo. Okay, so ndikubonisile ke evidence ufuna sinjani? Sinome sisithatha siyomlando kanye senjani? Somlando. La Majita Babun Cherry Keberesh Fanayid Umunta Kus Keberesh
Lamajita babone cherry keberesh. Umkati umuntu akangajuli ala wasonyela la. Umkati umuntu akangajuli ala wasonyela la. Fana yithi umuntu Hey. Kwenzakalanda. Oi, baby client le. Client ngingathana ngiyi. Hayibo. Kwenzakalani ngawe nawe? Hayibo. Umuntu wami lona usho umuntu yami ukuthi speak. Hayibo wena wenzani? Wena Mamela. Baby, come on. Baby, ubani lo senaye? Lo baby, lo bani lo? Ay, no, no, just nje silexile saluni. Serious, Lexile nina. serious mazi. Awungazi? Wow. Angislima mina. Baby mamela. Angimazi lo Yini muntu. mamela? Just nje bisilexile. what? Yabo. Niyaletha. Ulinde umntana sekiba zobhunda muzi yabo. Uhlala sekibo la uyakhona Usamlindile. Ujola nobani phakathi kwami nabo laba angabazi. Mamela. Akusithi yami nje. Uya uRichard wena bobabili. Okay. Sisi ngichazile kwenzakalani phakathi. Umama sendlini lona. Umama sendlini. Yeah. Sukela nini umama sendlini awume. Awume. Wazakutsheleke sithando ngibheke wena ukhuluma nawe. Wena ubani la? Ubani la? Ngijoyina la muntu sina 4 years sijoyina. Hawakhakhazela yini manje? Lesaluni leqole yini naye. So wena ngazi ukuthi uvungulaphi namaqwana ngazi. Umangele nje uzishap manje. Yini kumangaza? Uthi umuntu akhuzela yini kumangaza? Okay, Richard. Ngimchazele ukuthi Richard. Sina 3 years ngijolana. Uthatha imali yasekhaya. Wena Uthiza ngemali yasekhaya. Ngisebenzela ngale timali nami ngisebenzele ke lesaluni. Richard awukhulumi kahle kwenzakala. Wena hlahla ngijwayela wena. Mamela. No. Uyangijwayela. Nathoyelana. Sisi, Richard, ukhakhazela intoni? Asazi ukuthi uthini manje. Khulunini uhema. Umuntu wami lo. Bese lo bani? Lo mina nasijoli. Why bongangitsheli sonke lesikhathi no 4 years wena naye nijola. Richard ungenza isilima sakho wena. Ukunika imali yakibo. Ukunika imali yakibo yabantwana. Mamela, mangenze njani mangika imali ngenzeni? Lo huyu ngidla imali yami mina ngenzeni? Yini noyini? Ukuthi imali yakho kuphela. Ngenzeni. Wena uthi ufuna imali eningi. Ufuna imali eningi vele usho contribute vele kule saluni. Baya contribute wena wenzani Richard ucontribute ngile relationship yethu. Uthi nawe girl bakwenza isilimo khona omunye khona emva kwakho. Khona omunye nawe emva kwakho. Asijoli mina naye. Awujolenzani Richard? Cela ukhuluma iqiniso. Kwenzakalani la? Oh, kwenzakalani? Yes. Ngitshela iqiniso. Ngiyakutshela musu uthi umfazi wami. Bese lo Okay, uthini ke ngengane sesiswini sami? Hayibo uthini lapha futhi? Hayibo. Eyami leyo ngani? Eyakho musukuyiphinga ngoba usubona umfazi wakho. Ungayiphingi ngoba usubona umfazi wakho. Awugibele Wena akaza ngijwayela wena. Mamela, angitsholi naye. Now. Richard uhleka njoni nje? Oh, yenze njani? Hayibo. Uthini? Mamela, no man. Richard, musukungibhora. Na umantombazane umithi. Utha umazi, uthe kibo sogibela yena after that. Just nje lo muntu lo yabo. Lesiphushisa nje isikhathi nje. Ekuyini isikhathi nyanyobana lapho isikhathi sakhona ngoba umithi phela. Hayi, kayi2. Umntana akawu from nana. Akawu kayi2. Uhleka lo mntana. Ucimba yekuwawu. Kangapi thona? Mina naye sina 3 years jola nalo muntu lo. Una 3 years Richard lo na 4 years. Hayi. Ubamba ngapha nangapha wena. Kunamanga myeke. Intona na intoni nyani ke Richard. Nginamanga mina. Richard intoni nyani Iqiniso. Ngithi uyazi? Thathi nyani. Mina angisho ngakutshela ukuthi nginomuntu. Wangitshela but wathi wena naye anisekho like close ngaleyo ndlela. Oh, Yeah. okay. But naku must uyabona umuntu wami ufikile. Yeah, ngiyabona ke uthi mina ngenze njani ke? Ngenze njani ngami? Faka wena uzinyere. Richard.
nawo amantombazana alela wena uzenza isigora la umile uphathwe yisiyezi Yo. Angisazi ngenze njani. yini yaziyo Richard Okay, ngenze njani? Okay, ngenze njani? Bona iplan. iqiniso Bona iplan ngithenze njani. omthandayo la Na ngimthandayo. bese lo umenza Mina yini ngenze njani ke mina? Isilana Facebook nje kuphela. ngemali yakho Yeah. Ungitshela lokho ongitshela wona. Richard mntana baniqeda ukuthi manje uthatha imali yakibo yey'ngane zakibo wena uyinika wena ukuthi ibhizinisi yakho ime wena umenza isibhaxa Yeah, but yena ngana future, nanguma ingane zami. Yena ngana future. Jwayela kabi. Shayela vele Mamela man. You understand? umamela ntoni Richard ngoba wena kumenza isibhaxa Ngenze ke ngi-understand. Yini engizoyi-understanda kunje? Ujelile ngisho ukuthi nomuntu. Yeah, but what wena? Angisekho close naye. Manje yini nenza kunibe nje wayibonga ngitshela sokuthi lesikhathi mina ngisilima sakho. Thomi Oh, khona nansi indoda yakho sisifebe apha Angisho ngiyakutshela. Ngitshela. Asho phela ngifuna phela Richard ingathi yashumayela ashosa enkongweni akonzweni la-10 wathi wacacazela Angikazeni. wenza ntoni Okay. nezibhagethi enhloko wenza ntoni Mina ngenze njani? Wenze okay wena uzophuma la ngizophuma kimi. Ngiphume kuyo kanjani ungimithisile Richard? Ngiphume kanjani? Oh maye mina ngenze njani? Okay, mina ngizoyenza ngani? wena uzohamba ubeka isifeke abantwana nje wena nje uyadiza ngento yakho ye usisipem dona na wena Angixolisa. ngixolisa ntoni ha Mamela. intoni funa kayimamele ngasondeli ha intona Thomi wena waye uzonikeza lo mfana imali yoba yena avusa ibhizinisi wena ngo-Bob the Builder Ngilike mina bengisivele mina nasathandana. akuthandani ngemali Nayo into engifunayo uyangipha. Na into engishoda ngayo uyanginika nami akashoda ngayo ngomnika. So So like wena- usuka ngitshela ukuthi baby ngishoda ngokuthi obvious kumele ngimnike into akayifunayo. nje kanjalo Yes. wena waba u-Bob the Builder Like Thomi mina kanje ngithembile bo. uthemba ngantoni ngemali yakho umuntu omthembi Ele ngenze njani ke? Ngoba ngiyamthanda. uyamthanda yena uyakuthanda ngoba akakuthandi kungoku Angimazi. Richard intoni ubune-stroke uright ngoku uyakwazi uthetha Yeah, mina naye lo muntu lo just nje besidlana kuphela. Ungangitshela ukuthi ubongidla kuphela 3 years ulokhu uyangidla wena. Yeah, ngenze 3 years uyangidla. Mamela, Ayikho lento ayishoyo. Uyindoda. Uyindoda. Manje ubudoda bakho uqeda la kimi. Hayi Richard. Hayi mamela. Ngimamele ini? Yini engizoyimamela? Ngakutshela manje ukuthi ngimuntu. Yeah, wangitshela wathini kimi? Awuphindanga wangitshela ngayo ngithi wena senihlanganisile into enihlanganisa nomuntu wakho. Bengimele ubuye kimi baby no ungichazele no like ukuthi vele kwenzeka into kanje. Na ngiyabona ubuyile. Senze njani? Khani uzongitshela manje ukuthi ubuyile. Hayi, sonke lesikhathi ngithulele. Okay. akumi iphi imali shuthi wena naye ngisho niyadizayini ngoba nangu uyasho ukuthi into oyidinga uyakunika into ayidinga uyakunika iphi imali Mamela baby namhlanje ngakasebenza. baby manje inyanga yonke wena usebenza imali La ngihamba khona ngihambe nemali musi. la hamba khona hambi nemali Yeah. oh endlini bese Shuthi wena uyinika yize yena. endlini uyinika yena thokona impela uba uyinika yena yanikana anjena kumntwana uyawuphika Na uyanginika nami sometimes ngiyamnika mangina. sometimes Yeah. niyanikani wena wenza bani isibhaxa ababoy-2 wena uyintoni wena uyinkosele esisizwe Hayi, nangu umuntu wesilimi mina ngimthanda, nangu umuntu ngimthandayo. okay unesibindi noma uba usisilima lona yintoni yena ngoba usisibhanxa naye Lo umfazi wami musi nawe uyabona. manje i-behavior yoba unomfazi wena wathula Thomi bathi usisibhanxa awungumfazi uthulele ntoni wena Mamela. letha imali la wena unikeza ifebe zakho Isifebe ini? uzwe Isifebe Stapa ke. Stapa. Awumele la kanti uyabona ukuthi sikhuluma nendoda yakho ngisho phela wena into yakho Uthi indoda yakho. Eyethu. ngikhuluma Eyethu. ushana kune-pride Thomi yeni noyithu eyethu cha mina ke So- ngishare into ke nesibhedo Isitwetu nguwena. Baby come on. Now. bathini Richard babizana ngesidwede umile uyindoda ethani na wena umeleni Ngiyakhuza musi. ukhuzani mili ekahle phakathi wami naye uba no-wrong ngoba nawe uyisilimi Uthulile. uyisilima Richard Yenze njani phela manje uyangithusa. Ungizela namakhamera. namakhamera Richard xa umkhwela uthini kuye ngoba ngokusifikile uthulile
Umkhwela uthini? Wase wajonga. Kudala ngagcina umkhwela musilo. Uhleli naye apha ke. Yeah, bisihlele just. Izolo ngihlelise intoni? Ngivuke phezolo. Obadala wagcina. Hawu base balana Oh mina mangihambile kusala kungena yena. Kaloku xa ulele wena uyasala yena. Richard into ngxaki yakho. Uthele wasamatha. Nangu umuntu wami. Ngoku lona intoni umathile andazi into ngxaki yakho. Mina nje Lo mina naye just nje bisi. Just ini. Wasakutsheleke le mali Manje engifake wena la. udonate. Wasakutshela le mali engifake la. Uyayikhipha nginika usala la. Uyazwa? Mina uchoose phela ukuthi ubani umfunayo futhi. Cha mina akasale naye. Mina akasale nje naye. Wena ubufebelani ngasiqale lapho yini ekufebisayo? Uhlezi uthi ukhathele muzikini. Mina yenzeni kanti yini oyifunayo wena sintathu ukhathele? Lona uyangigaya. Wena kahle. Mamela. Awulazi kama la msungibiza ngobaby manje. Usisibhanqa bathi baby phela yini phambi kwakho kunye intombazane. Mina understand umuntu. Understand ini? Ngitshela lento ngitshela yona. Yekho umuntu onga-understand la masiko. Mamela. Ngimamele ini, ngilalele ngiyakuzwa. Wena kahle ayikho nje. Yo, come on man. Sisholo. Richard, nyeke. Richard, Nyeke. Ngiyakubuza mina. Ngithi intoni ekwenza uba ube sisifebe? Kaloku wena uyadonate udonatisa umntana abantu intoni ekwenza isifebe? Ya ngoba lesifebe lesasikwazi ukuthela. Wena uyakwazi ukumisa. Wena uyakhetha Ngiyakhetha inyumba. inyumba udibela naye inyumba. Babiza umfazi wakho uba uyinyumba ubile apha. Simamela ntoni na Richard? Uyisile. Richard, Ukuthi ungathi haya amasiko. Ukuthi ngamzaleli ngiyabona ukuthi isipima sowena. Fika nekhanda elikhulu yamzaleli. Uthi uzohlala kahle. ngoba ukwazi ukudlala sisi. Wena uyakwazi ukudlala jo. Yini okwazi ukudlala? Ngiyazi. Udlala kahle futhi. Kamnandi kanjani? Kanjani? Phezu kwendoda yakhe. Ngiyazi ukuthi ngidlala kanjani. Okay. Ay man. Intoni? Okay na Richard yazaniphambanisa. Eish. Yazakhomduka. Okay, masenzo. Ngithanda njani lo nje? Umathile mos lo muntu nijola naye kanjani? Mamela. Simamelani. Uyangilinga. Ima. Uzishap manje. Shap ngani? Oh, ngobona amakhaya Shap Hayibo. Vele. Serious? Yeah. Umenza isimo somntana abantu ufuna thini? Nangimendi Ngikuzile Richard. Ukhathele then after ukhathela intoni ayini? Mamela, Baby kabani? Bebe yamasiko uthini? Intwenzayo. Baby kabani? Sizoyilungisa lento le. Ayilunge manje. Okay, angiswena ngikushela ukuthi mina nawe sihlukane. Ngitshelile bese. Ngiqhubeka no. Okay. Umbuzo Bese umntwana uthe mina ngenzani ngempilo yami? Ubungishela Okay, ngiyami. umntana ngizomsupporta ke. Uzomsupport. Manje wena uzoba no baby mama mawugqiba. Ubaby mama lo ntombi yakho uzohlala naye ube uno baby mama. Yeah, Nawe Tom uzoba uyavuka. njani? Zobuhlene nomntana ongawakho. Bani mina? Eh. Nje kungasho nje ukuthi akayini. Uthi uyafuna yena vele. Ngifutheke, ufuna bani? Ufuna bani? Yayi. Angimele. Kahle uyanginyanyisa. Uyanginyanyisa. Richard, Uyanginyanyisa. uyaqala uJoy. Uyaqala basi sifebe. Hayi, angisesifebe. Uthini ke intoni yenzani? Hoy, Ngisho levuma. bengiqala mina bebe ukuchithela ngalomuntu. Boqala. Yeah, Iminyaka bengiqala. phela awuqali nge2 months. Uthe 3 years. Yeah, bengiqala mina nalomuntu. 3 years yonke wena ubuqala. Usuku simangaza 3 years. 3 years. Yes. 3 years girl. Hayi, come on. Umithi futhi. Umithele wena Richard. Uyamithisa wena. Uyamithisa nje. Kuthiwa intombi yakho inyumba uxelela ngumakhwapheni. Kuba ayizali. Wenza ngitshele ngesisi mina. Uthi ngamdala Dala vele ngitshela ukuthi ngidlala ngizami uyahluleka. Uzamani bani uyazi into engiyenzayo? Yazi into engiyenzayo ukuthi ngabathola abantwana. Yazi Ngizozwenza ngiyazelapha kwazi wangitshela musi. Ngizixolela nazo. Kumele ngitshela ubani phela ukuthi wena uyisilima nje. Oh, ngisilima. Uyithayoyo nje wena. Ubuthe uyakhathala uchithiswa ngumkhathalo into nayini? Umkhathalo. Yeah. Ufuna thini? Ayiqhekeze every day. Yeah. Every day. Yazi mina Wena uthatha phi energy uba wena into yakho imile ifuna ungena emgqibheni. Ndiyabuza Richard. Nina ke ntombazana wena waye ubhizi ukuthethe nenye intombazana ibizi bayo inyumba. Xa ukuthi uyangiphaphela. Wayimela ngidonse kanje. Akakhulume kahle.
khulume kahle nawe ngobani ngoba nje kumele ngobani awusho ukuthi ngobani wena awusho ukuthi awukhuze lo mntaka lento yakhe awukhuze lento uyini wena ngoba awukhuze lento yakho athi uyibhuma yini zishap man zishap manje uyibhuma hayi man Ubushilo ke into yakho wena into yakho ihlezi angikhathele every day. Wena into yakho into oyiselayo nje manje uzokwazi uhamba uyifake emehobheni. hayi bayisofuna ukwazi lento Ngiyakubuza kaloku athi ukhathele lo dini wona ufuna unyaba every day. Ya utya ntoni kaloku nasiyoyitya sofuna amadoda ayitye kaloku. hayi bo anganaso isikhathi sami lo muntu lo Isikhathi cha. Hayibo Richard ungathi ujelelo umuntu bayixesha nodinga. Ufuna ntoni kantoni uyifuna every day. obvious Into oyiselela yona ya every day. ngiphuza lento le bathini ihlala ivuka yona leyo alivuka emsini awu miyawuzishap Indoda yeliphini inselela ohlala ivuka. hlala ivuka kubani Kuwe kaloku uyatsho. nawe manje yonke ngihambile kulo ngoba ngiyambona ukuthi uyisiyo yona Hlala ivuka phela thena Umzimba uzibe udini. kuye Awudini umzimba wena Richard. izodina Usentorhweni. kanjani ngiyayithanda mos After itorho wena umzimba wakho ufuna kuhamba uyarace okokoko uyanyoba wena. yenze njani Intoni ekwenzisayo? Okay, awazi ba wena mhlawumbe ibhizinisi ngabasilongo ngoba wena into yakho uhamba uyiqhekezisa abantu. Uhamba uqhekezisa imilenze. Uyahamba uyayifaka wena ngumtofu uyastofa. Richard uhlelo kuyizibamba kuzibamba wena kumela ngokhuluma wena ngakhuluma masendlini wamele ngakhuluma yiyo le ivuka everyday le ngimithisile mina mamela Uyabandla nomntana uyabadizi mos. Akazubadizi nalomntana Richard. ngizozama ukuthi ngimsupport but yami naye iphilile Qhubeka noma. kanjani Okay, una how many years uthanda nontombazana? maningi ama 3 years Une 3 years nalo. Bese lona yena 4 years ngokwena intoni ibihlulu bang ungalahli lo uqale nalo. Kalo bengimbona ukuthi unengqondo yabo angeke ngikwazi ukuhlukane naye Lo intoni? lona Inhlo ingqondo yakhe ihleli phansi komthunzi welanga. Ihleli phansi komthunzi welanga kaloku Thome bathandana nawe ngoba wena usisibani. ngisibhanga Kusho khona phela. Angisibone ngokuthi umnika imali yasendlini. mina ngislim okay ke wena okay ini sokhuluma sokhuluma Khulumani. baby sorry ne Kusuka la kimi suk sorry ey ngiyangithanda Ayina nasilwela isibhanga bethu nani. ngonyanyisi Uncenye intombazana. umusi umuntu wami musi umuntu wakho nami ngumuntu wakho Manje ngathi ngizalo ithuku. akusina ndaba Ufuna sithini Thome? Busisiwe sanandani siyamiya ku Richard okanfithi ngayi. Ngoba nanku Richard wakho. la ngiyaphuma la uyanginika imali yami ngiyafuna manje ngiyafuna Kuphi imali yakhe Richard? okay ngizomnikeza imali yakhe manje Nini? anginayo ngiyafuna imali yami ngizokunika anginayo ngiyafuna ngiyafuna uzobona umntana bathi ngiyaqinisa nje yamnika imali yani nizobona ukuthi ngipa hey wena stwet yamnika imali yani engifayile salo kanti le mali akuyona yethu umnika imali kabani umama sendle angisingakutshela umama sendlini Manje na umama sendlini wenza lo isibhangi uba thatha imali yakho wami azoyinika wena. ungene kanjani azi ukuthi mina nginomuntu ngamtshela musi Manje nomuntu Yeah. wathini kimi wathi kwandisho umuntu wakho akekho wena nilahlukene. Uyisibhanqa sakho ke ngoku. ngithe mina sihlukene nomuntu wami Bese ngishilo kanjani yes serious unamanga lo ke amanga ngoku ke Richard le 3 years manje unyaba ukuthi ayithini. Azithini ngoba uyambhebha kaloku umntana abantu. Udumithi. Uthathini? Wena mbhebhi uyihlala ivuka. ish baby angeke ngisayiphuza la ile ngine suka kimi ngifuna imali yami ngiyaphuma ku ngiyafuna nje imali yami ngiyafuna hey uzomnika wena le mali ya ngizoyenza njani imali yakabani leyo mali okay mina ngizoyenza imali yami ngimnike yona eyako angisayifuni Eyakho awusayifuni. uzomnika yena bese ngithi unginika imali yami ngiyaphuma ku ngisale naye umuntu wakhe ngishona wena futhi uyaphuma kimi yebo umuntu wami sisikade yini unenkinga nakho ngiyaka man Richard, kuza ngoba isifebe sakho lesi Sifebe.
bebe. Wena. Ngijwayela wena. Wena ngijwayela. Nawe uyangijwayela. Usho ngoba ungaboni ukuthi angijwayela. Asikhisini man. Asikhisini intoni Richard? Yeah, imali yakho, imali yakho. Masicela mna ndidikiwe into Imali yakho uzokunika. Imali ngiyafuna manje. Manje. Manje ngibona. Unika yiphi imali? Unika yiphi imali? Ngizokunika. Unika yiphi imali? Okay, mama. Le ngisebenzele kanzima mina. Unika yona. Ungitshela lento ongitshela yona. Ngizomnika, angeke ngimnike man. Ngeke umnike. Yeah. Ngeke umnike. Okay, suke sipone silinde. Asi mina. Yanginika manje madam. Yanginika madam. Ngiyashada nginika madam. Manje anginayo, ngenze Ngishada ufuna imali yami. Anginayo manje. Ngiyayifuna ke mina manje. Ngishadi. Akunamali ozoyikhipha. Ngiyayifuna. Ayikho. Mina ngiyayifuna imali. Okay ke ngizokunika Saturday ke. Saturday yani ngifuna manje. ufuna imali yakhe Richard asifuna imali yakhe sifowabo sofoka sikushela nomuntu wakho kanjalo hayi yo cha ibe indoda ethena leyo wena yomfaka nento zakhe Ngisaphila mina yekho imali azoyithola. Uyangizwa? Richard sifuna imali sizomka anto wena uzohlala nomuntu wakho uzobufaka into yakhe ihlala ivuka usala unika yena Baby, come on. Mamela man, ngiyaxolisa. Olsandoni Richard Yey wena. Yey, awuxolisi lutho la. Ngizwa kahle. Ngizwa kahle. Yey, ngikhuluma nawe. Akunala uyakhona. Richard sifuna Akunala imali uyakhona. sifuna imali so Ngizomnika lo muntu sifuna imali sizohamba Ngizomnika Saturday. ni sifuna ngokuthaba Kunalo Saturday awumniki nix. Uyangizwa? esintoni Richard Ngizomnika Saturday imali. Saturday yokunuka. Awuyindawo. Mamela man. Ngimamele ini? Ngimamele ini? Uthi ngimamele ini? ufuna imali Awuyindawo. Akunamali. Nawe sokhuluma. Hayi sikhuluma ini? Wamtshela ini? uyifuna nini Ngifuna manje. Richard sifuna imali ngoku iya kumatshonisa kasizulinda thina iSaturday Akayi mashonisa vela mkhiphe nemibhonzi emikhulu akayi. Richard sifuna imali Unamashonisa la wena. Uzoya ke ngenkani geza. ufonele intombi yakho ke enye eyezi onaso ufonele yona uba ikunika imali yomntana abantu sifuna uhamba thina Ay angisenayo enye intombi Musa. zininzi kaloku ekho into ihlala ivuka uzicimba izonyobisa abantu abayi-2 kaloku wena xa uyadoneyitha ke suthi baninzi Yo. Imala. Ngakunamali ozoyikhipha. Ayikho. awufuni khupha imali Tshele ayikho. uthi ayikho imali azoyikhupha intombi yakhe Asho nginike lo bengekho. Baby, ngizokunika imali yakho. Thini? elapha ubaby ngubani lo ngubani sisirhama sakho Woy, lo muntu lo ngamtshela uthi mina naye into Ungitshela ini? Ngiyela yazi yonke into kumtshela uba usisibhanqa sami sisirhama sakho ngoba ndikunyoba mna wena okokoko yiza nemali yakho wena Yembona Musa umbona ntoni utheni uthanda idudla ayifani into yakho ayifani ufuna isidudla wena Uhlezi ukhathele lo muntu. umithi nje uthe awufuni Isisaphi lesisuke mina ngiyasichitha. Ngakunangane efayo la. Ayikho. Angisho ngitshela ukuthi ngizoyisupport. Uzohlala nami nale ngane uzoba ubaba wena. Yikho lento ngitshela yona. Richard mna ndidikiwe le nto yenu nizoyixoxa nobabini into yenu ndizohamba mna ndizikwazi uba wena sifuna imali nje qha ngomnini ngomgqibelo ndizoza apha ndizolanda imali ungazondiphambanisa ke mna nani ndizoyazi siyoyo nje ntombi zakho mna ndizofika ndiyilande eva Yeah. yantoni yabani futhi Yeah, uzofika Bani? ulanda Ja? imali. ndikubani mna ku My sister ngizofika. ndingusisi wakho mna Yenze njani? ufana uba ndingade ndivuma uba nobhuto nje Asikhisi ngiyaxolisa. Uyaphi? Jom Uyaphi? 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 Iyavaya. Richard awungitsheli lento ozolwenza. Uvaya kanjani uyisolvile indaba yakho na? Uyisolvile? Uyisolvile indaba yakho na? Bathi bazobuya Musa. Nini? Nini? Bathi Saturday nangenza. Saturday amasimba akunamali. njengoba ubona ntoni nkosiyo enhle ungathi udizi Mamele ini? Ngeke nginike. Yeah, ku right. hayi ngathi udizi nalo muntu wakho joma uright yena apha entloko utsala nehlala ivuka phela simyeke khathele
Alright keke, no problem. Indaba yakho yemali Saturday sizona soyilana iphela indaba yethu andisho. Shapho sisi. Right now waswamanda. So nimvile ke usibusisi uthe okay imali akunangxaki sobe mina ngizoyilanda Saturday because of Richard uthakanayo and akazuya kumathi uthi baby mama akazomisa kumachonisa abazuya kumachonisa bona beyilanda imali so nje it is what it is we went and faced the guy uguy andazi noma bemqome njani ke bethu nani uba yena esisibhanqa like andimazi man animangale ehlala ephuza ihlala ivuka usisibhanqa like uyambona sisidididi ndiyambuza ba ufebela ntoni uthi udini ungathi ufebela umuntu odinwayo wonke umuntu uyadina ndisho so guys don't forget to like share subscribe and leave a comment in the comment section from me to you this is goodbye